Alright, igama ngiNhlanhla Ngubane, ngisuka Department of Sports, Arts and Culture eMaritzburg. Lapho ngikwi-unit oyi-directorate ebizwa ngo-School Sport, ebhekelela ukudlala kwey'ngane ey'koleni. Nginikwe i-position yokuba u-director khona. As a department, we have a responsibility esifakelwe yona ukuthi senze sure ukuthi ingane iyadlala ngoba siyakholela ekutheni ithalente liningi, uzube nalo ithalente kufanele uliqale phansi ey'koleni wey'ngane esuyiqala ukudlala khona. And uma kungathiwa ithalente asikwazi ukulibheka la ingane ayidlali, kuzoba likhuni ukuthi njengezwe-ke sikwazi ukuparticipate ama-international championships and tournaments. Okunye ukwenza sure ukuthi ingane uma idlala i-active, kunenkolelo enkulu nesikholelwa kuyona njengomnyango nanjengohulumeni ukuthi uma umzimba u-active uba healthy, nomqondo uba sharp uma usemzimbeni o-healthy no-active. So-ke okwesithathu nokuthi-ke mfowethu uma ingane inesikhathi esiningi ingenzi lutho, sikholwa ukuthi njengoba sibona ama-social ills agcwele, kugcina iy'ngane ziba involved ey'ntweni ey'bhedayo. Uyabona kuno-teenage pregnancy, kuno-substance abuse, kunobugebengu, i-crime rate ye-crime. Kanti uma iy'ngane njengoba yibona igcwele namhlanje la, kuningi ziyakwenza mayihlezi ingane icabanga izinto ey'ningi. So siyakholela ukuthi uma iy'ngane uyikhipha zibhizi, kuningi ey'sinda khona abe ziba involved khona okungekho right. I-festival lesikuyona i-Ugu District Football Schools League iqala kuma-circuit. Sinama-circuit awu-14 akhona njengamanje wabafana, bese kuba ama-circuit awu-9 wama-girls. Kuyisho ukuthi amanye awakhonanga ukuthi adlale ngey'ngqinamba-ke kufanele zilungiseke kusasa. So inhloso yayo ukuthi iy'ngane zidlale ama-league njengoba bekujwayele ukuthi zidlale kuSAFA under 13. So lena i-schools league ya-under 14 eyokuqhubeka futhi eyokusebenzisana-ke phakathi kukaSAFA, ku-Department of Sport, Art and Culture, no-Department of Education. So inhloso ukuthi izingane ziparticipate. The more izingane ziparticipate, the better opportunities ukuthi zidevelop. Lokho kuzodala ukuthi ziphinde zifunde ukuthi njengoba zincintisana emuva kuma-circuit, kube lula ukuthi ziphinde zincintisane, sezincintisana ney'ngane zonke eziqhamuka Ugu kusuka phansi emzwabantu ziyofika phezulu eScottburg under uMdoni. So kusho ukuthi ingane ekhula ngaphansi kogu ikhulela kulolu hlelo iyakwazi ukuncintisana nokuparticipate entweni eqhubekayo isikhathi eside. Ungagcini lapho, kuphinde kufike nasekuthenini njengoba zidlala iy'ngane kuphinde ukwazi ukuthi zilandeleke. Ngeke ngakhuluma ngohlelo lokulandeleka ukuthi le ngane kuyadlala ku-under 13 mese iye high school. Kulula for ama-high school ukuthi mese ingane ibona le high school kuma-under, njengoba ukhulume ngo-under 17, kube ingane othi yaqala yadlala ku-under 13 ikhula nje. Kusho ukuthi inamathuba amaningi okukhula ngoba ilitholile ithuba lokudlala kusenesikhathi. Lokho kuzolisiza kakhulu izwe ngoba kule ngane ezigcwele la ezihamakhulukhulu ezikhona, awazi ukuthi eyiphi ezosizakale. Ngeke mhlambe zisizakale zonke, kodwa ngokwempilo nangokukwazi ukusocialize, ukuxhumana nabanye abantu, kudlala ingxenye enkulu nasekuthenini ingane izibone ukuthi iyafana nenye noma ikweyiphi indawo. Yonke-ke lento iqala esikoleni. Engikubonayo, I think okuhluke kakhulu ngezikhathi zethu, just i-organization ye-tournament ukuthi i-accommodate amantombazane amaningi this time around, nanokuthi nje kuyakhuthaza ukubona ku-district yethu nathi ukuthi othisha ama-coordinators bayasukumela indaba yokudevelopa iy'ngane ezisasey'ncane. Thina I think saqala sesilate kakhulu, so from this stage bayafunda into ey'ningi, just ukuzwana, ukwakha ama-friendships, ukubona nabanye abantu ukuthi benza izinto kanjani, just ukucommunicate kubalulekile. Kuyavula umqondo. So ngiyajabula and I hope ukuthi balithathe leli thuba balisebenzise, not only ukuthi bafocus ekuwineni, but just to build lobo buhlobo amongst each other. Ukuphumelela kwale program kuncike kakhulu kubazali. Ukuphumelela kwale program kuncike kakhulu kothisha ngoba othisha baqashela ukufundisa. But ngenxa ukuthi nabo baya appreciate indaba ukuthi ingane kufanele idlale, ba ama-volunteers, ba ama-sport organizers, baseva kuma-school sport structures. Abazali-ke ibona ababaluleke kakhulu ukuthi bayivumele iy'ngane bazaze zibe available
ukuthi zikwazi ukuparticipate. Ngaphezu kwakho konke sibonge nje ukuyiseka ngoba ingane ukuze ihambe iyodlala mhlawumbe ukuthi kufanele kube khona mhlawumbe imali ayikhipha ukuthi iyodlala, but as umnyango siyazama ukusupporta in terms of ukuyitransporta, in terms of futhi sinike mhlawumbe nama-meals and refreshments, in terms of equipment. Also as a department at district level kunemali ekhishwayo ukuthi kuthengwe equipment ey'kole support. Kulonyaka we are supporting 606 schools ngemali engaphezulu ka-10 million. Kulonyaka we have imali elako 4 million yokuthi kutrainwe othisha aba-involved ku-school sports, accredited training, bathola isitifiketi esi-accredited esisanctionwe i-National Federation across each court abazobe benza kuyona. Kule mali sinemali engango-10 million again yokuthi nje ba-implemente ama-league. Each and every district inemali eyimillion yokuthi implement ama-league, ukuthi be-support wonke ama-league adlalayo, lento okuthiwa i-regular participation. So-ke abazali they become important ngoba i-league akuyona i-event eyenzeka kanye, udlalwa mhlambe kabili ngenyanga, kabili mhlawumbe uthole league ithatha 3-4 months. So-ke abazali siyababonga kakhulu ukusupport iy'ngane ngoba uma bengekho eduze kwazo ingane kuyenzeka ixhuge, kodwa uma uyi-encourage useduze iyakwazi ukuphokophelela. Okay, ekusebenzisa kakhulu lapha ekubhalansiseni isifundo nokudlala, during ama-weekends siya-practice kasi benga-attendile esikoleni nangama-Sunday, okusiza kakhulu kahle ukuthi vele endaweni sinawo ama-team endawo sidlale nawo khona lapho ngokubhalansa. I-message yami ngothisha especially ukuthi I'm one of my students mhlawumbe engekho mahlehle ezincwadini, ngangiphasa kahle, but italent lami elikhulu lalise ku football. Kwakunzima abazali bami nabo ukuthi ba-adjuste, ba-understand, but i-support siyayidinga, amantombazane especially abantwana abancane at the stage bayidinga support. So ngiyafisa ukuthi nothisha kuma subjects abalekile can they accommodate sport, because kunama future stars lana of which umuntu mengasuka aphumelela abe identified la kule tournament angakwazi ukushintsha isimo sasekhaya. Sabona ne tournament kaMbokazi, uMbokazi usedlala e-USA, naye umuntu osethubeni ukuthi ashintshe isimo sangakubo. So I think asizameni accommodate sports kuma curriculums wethu, but also nabazali if bathola isikhathi abazali abazama ukuqoquzela izingane indlela yokwenza imali nalena. And impilo manje sisikhombisile abantu bako social media bakuma podcast ne sports khulu kakhulu ukuthi bathola umsebenzi. So abazali nabo ake baqekisa izandla kancane, obviously ba accommodate education naso sport. Asiqale sibonge ithuba kakhulu kumnyango wezemfundo. Umnyango wezemfundo sinikeza ithuba lokuthi sidlale. Siyalibonga lelo thuba elinikeza izingane ithuba lokuthi ezinye zikujabulele nokuba sesikoleni ngoba zidlala. Phinde sibonge umnyango waka Department of Sport, Art and Culture ukuthi usinikeza ithuba eliyingqayizivele nje lokuthi ukwazi ukufika uzokweseka imidlalo kanje. Uma sibheka ke bonke labantu abaningi abadlali manje ababili South Africa, even across all courts by product ye school sport. So ke kuyajabulisa uma sikwazi ukuthi sithi la ngomunye kade sise kuyilento kuyi-swimming eCape Town, kwafika uChadley Claw washutha nezingane wayihenga ama-medal. Uyabona ukuthi ingane lapho iya-encourage ukuthi naye uyashuthi nami ngiphuma la ngaqala lana. So ke siyabonga kubazali ukuthi bayisupport izingane, nathi sizolokhu siqhubekile singapheli ibandla as long as nje senawo amandla okuya phambili soqhubeke sisupport iprograms zibe impumelelo.